Leli cala lithinta izikhulu ezintathu zikahulumeni kanye nosomabhizinisi abane. UMlamleli kanye noyinhloko yomnyango wezokuhlaliswa kwabantu esamisiwe eFree State uTim Mogesi kanye nabanye abasolwa ababili banikezwe ibheyili ye-100 eziyikhulu zamarandi. Usomabhizinisi uEdwin Sodi yena unikwe ibheyili ye-100 500 zamarandi. Abanye abasolwa ababili kuleli cala bona bakhululwe ngebheyili ye-150 zamarandi. INPA iphinde yashaqa nempahla yalaba basolwa engadla isamba semali eyizigidi ezingama300 zamarandi. At the end, the state can be able to realize that those assets, can be able to sell those assets and recover the money that was stolen. Ngaphandle kwenkantolo, abalandeli bakaMlamleli bezwakalise inhlokomo ngesinqumo senkantolo. Bakholwa ukuthi leli cala linenhlese yezombusazwe. Kulindeleke ukuthi kuboshwe nabanye abasolwa kuleli cala kwengezwe namanye futhi amacala. Leli cala lihlehliselwe umhlazi 11 kuLwezi.